Ngiyabingelela futhi sekusile Nkosi yami ngisekhona ngila nje kwaDlamini njengoba phela ngihlale ngisho ngithi ngumsingi-ke wamabhubesi bakhona basengeyimithi mina ngisengamabhubesi ngamafuphi nje ngomlomo ongathethi imali khona inkulumo engiyayibona lapha ukuthi hayibo abanye wayi kwenzeka abanye yini thina ngingasenzakaleli hayi phela Nkosi yami angithi kuhle ukuthi ubuye uze la kimi sizohlala sixoxe sibone ukuthi ngikhipha kanjani lapha lento yokubhalelana lapha kulezi zinto lezi mhlawumbe basuke bephendula lo yababa lo gangane okungithokozisayo-ke babukweni nokungengikuthandayo namhlanje la kwaDlamini nginomama ubuya eFree State ngizondlulisa nje ukubonga okukhulu kubafowethu abangisizayo lapha kuyilanga newspaper sisithandeka lapha eUnderberg ngibonga kakhulu sisi kune lokhuza iphepha la ngoDisemba ngomhla ka-23 kunyaka ophelile babukele emakhaya angilitsheli iphutha njengoba nilibona nje lapho ngoDisemba logogo ubuya eFree State uhamba uliphethe leli phepha uthi hey baba bangahambe ngifuna lo baba lona Nkosi yami nenhlanhla wangithola ukanje Nkosi yami ukuthi lize ligoqene kangakanani noma libukeka kanjani lisimo sini okusho ukuthi lo gogo leli phepha kade laphekwalo kade ethembele kulo ngoba linesithombe sami kade ethi konke akufisayo mayinaleli phepha kuzokwenzeka into ke ibuyela lapha emandleni omgodi iphinde ibuyele lapha kuzondindlala oil mangithi even icontainer enami iyasebenza mongabuka nje lokho ufika uphethe iphepha ngikulibona nje selikhulile nalo libona nje ubhekile ukuthi cha selikhulile ngibalekela ukusebenzisa olunye ulimi ukuthi benethemba ethembela ukuthi mayikwafika la ekhaya kuzokwenzeka bafowethu phela nazi indaba enkulu nginomfowethu la eceleni kwami sengisho ngalibala ngilongimangele ukuthi hey inawa la madoda bese ngithi yiyo phela la kanti cha ufoka amabaso lona ngihleli naye lapha Nkosi yami ngifuna ukuthi kunento ekade imenze kade imzacisa kunento ekade imenza imzacisa noma edlile uthothi ukudla akusayi esiswini nanoma makumele ajabule phela ngoba uganiwe babunga niyambona uganiwe phela uthothi ayisafezeki zonke inkonzo ngesimanga sokuthi khona into adidetela kuye hayi phelile akajabule uyahlola akajabule angikwazi bonga-ke labafowethu laba ngiyababonga labafowethu laba bangilekelele kakhulu sandlula kade impela kodwa kuhle mangabe kuphuma kowakhe umlomo ukuthi-ke sewukhululekile sewufree ngale ndlela and-ke angiyafisa ukumdlula lokhu angisho ukuthi wonke umuntu bakithi aboze ozohlala nami kanje njengoba sihleli no akusilokho ngoba kufuneka ukuthi sisizakale ngey'nkinga zabantu kodwa nje ngiyakuthanda ukuthi lokhu ngisale sengindlula ngoba kade impela limgulisa kade ezacile benecala-ke ngokusika njalo elijikayo ebenecala akubabingelele bamabaso nabo abantu bami lapha emakhaya babona nje Nkosi yami sebengibhekile bangibhekile babheka ukuthi ubabani ubabamabaso-ke lo uganiwe unanomama wakwakhe njengoba-ke sephumelele kuleli cala ufike nanomama wakwakhe wathi mama ngiphelezele uyongibongisa ngasambe sibabili khona lo babezobona ukuthi ngempela ngiyindoda ebiganiwe ngoba phela la usiza konke igebengu uyayisiza abantu abanamanga basiza athi umuntu ufisa ukuthi nokuthi unokuthi eshehubhuze ngiyahlaza manga kodwa ngiyakubonga-ke bamabaso awubingelele nabo abantu lapha emakhaya batshengisa nibonani umhlaba wonke ubhekile umhlaba wonke umbhekile ngizobingelela nje ubaba mayenginika leli thuba lokuthi ngiyiveze ngubaba Mabaso ngisuka eFrayet balaleli ngikhululekile osukwini namhlanje injabulo yami iphelele la ekhaya ngendlela okwenzeka ngayo angasakwazi ukuphumula nokuthola isikhathi esanele
sokuthi ngicabange zonke izinto engifisa ukuthi ngicabange. Kunamhlanje ngifana nomuntu ozalwe kabusha. So ke ngiyamphakamisa ubaba ngokwelami izinga ngendlela engibone ngayo izinto zami zingihambela ngayo. Ngiwakhile umusi uqala kwami ukuhamba la ekhaya. Ngibonile ukuthi impumelelo ikhona. Ngethemba ke nokubeka inkinga eziqiniso. Hayi iphuma eceleni. Ubeke nje lokho okubalekile osengakho. Hayi okuyinkohliso nokungamanga ukuthi ufuna ukuzomtest ukuthi umuntu kanjani. Ngoba kahle ufuna use ngoba unenkinga. Mina nje ngiyabonga abalaleli ukuthi nikhona ukuthi ubaba lokho akushoyo. Niqiniseke futhi ukuthi ungaqhamuki abafundisi bamanga bethi banguye. Mbukisiseni nimbheke nilandele instruction. Udonse straight uze la eNewcastle ema4 uthi ufuna umncwabo uyongena khona ekhaya. Ngiyabonga abalaleli. Babukeli emakhaya njengoba seshilo womuntu kaMdlazi. Womuntu khona bengingakutshelanga khona ngikaniwe lapha kaMabaso. Yebo. Ngiganiwe kusho ukuthi ngamafuphi nje usibani. Ngiyahlonishwa kakhulu kaMabaso angabakweleti-ke futhi. Kusho nje mangithi usibari ngithi usibari impela usibari mbambamba. Hayi ukuthi usibari lo wokusengeyimithi. Usibari nje futhi esibari angabhali ngisho phela abantu abaningi sebeyaye bayabobhala bahambe baye lapha kamuhle beyobhala. Mina cha ngiqede nje nobaba bakaMabaso nezalukazi zonke zakaMabaso savumelana ukuthi cha hayi mkhwenyana mangifika nje kaMabaso ngibanjelwe inkukhu impela ngidlibhuka sibani Kuyadliwa phela. Kuyadliwa. Kukhona konke kaMabaso. Babukele emakhaya sizovula iradio njengoba kade ngishilo namanje ngisasho imvula FM njengoba nibona nje inethela ngaphansi sizovula iradio FM maduzane nje ama-technician asebhizi ahlanganisa ama-mic enza zonke izinto ngaphela ngiyayithanda izinto ezinhle. Maduzane nje sizoyibona iradio imvula FM 98.5 noma kanjani iKZN yonke izolalela izombatheka wherever iKZN la ukhona 98.5 izofika noma kanjani imvula FM. Bese ngithi phela nibhasope phela hayi ngathi ihamba nanezikhukhula. Mayifica nje lezindle ey'ntengantengayo iyakhukhula cishe niyangizwa lapha emakhaya. Nansi inombolo 0732196664. uNkulunkulu anibusise nonke emakhaya niphile. Sengivala phela hayi ilokhuzi into ongela yakho sibakade kunibambele ningaze nithi hawu udlamini yantongela yini cha usibani uye kade siphahla yila sithi sicela ukukhuluma ukuze nalamadoda azokuzwa. Bye bye siyabonga sibari wami ngiyabonga. Ngiyabonga sibari.